what 6 to 10 umbuzo wakho? No, ngise East London mina but ngiyamazi dog. All right. Umbuzo wakho is related to processes of Umkhonto weSizwe Party. Yes. Thetha mkhulu wawalapha ka 60. Okay, dog, mina ndifuna unixelele ngoba nje ujoine i-political parties lapha ku-Ward 60 wakho uzosebenza kanjani, uzoba naso isikhathi esi-enough kakhulu uma ukwi-politics uyikhansela uphinde ube uyi-founder yebandla, uzokwazi ubaseva kanjani abahlali specific? Okay. Right, enkosi Mlundana. Siyabulela mkhulu. Right. Yo. Into nje ngiyayiqala bangena bephuma. Yo. Asike samukele nayi Khonzumalanga. Marikimang Prapit. Oh, yeah, Mandist. Tatupit. So, yayiqala nje. Hayibo, zingane zakwethu angisho ukuthi ngithina ngazi noma network noma yini. I've decided to stop accepting people because this thing is not working. But the question is, which is very relevant, ubuza ukuthi ungabe njengoba uphinde ube inceku uzokwazi ukuthi uqhubeke wenza umsebenzi kaJehova wokuba umholi webandla. Mina wami umbuzo uzobe usuthi ungabe ivangeli uzobulishumayela kumalungu omkhonto wesizwe kuphela noma nabe ANC nabe IFP basaqhubeka bamukelekile ebandleni, like lapheni uzokwenza njani? Uzolapha amalungu omkhonto wesizwe kuphela noma usazoba lapha bonke abantu njengomuntu osebenza ngamakhambi esintu? That's my final question. Okay, siyabonga kakhulu baba uMbobo. Asiqale la ekuqoneni Khehlelezi, ukhona yini umuthi wokuba ikhansela? Usho kanjalo oqala umbuzo uyawukhumbula ngithi. Yes, sir. It's like uze kimi uthi Khehlelezi umuntu wesifazane uthi ngizofuna umuthi womshado. Awukho umuthi womshado uma unganayo inhlonipho. Into yokuqala indoda iyahlonishwa. Ihlonipha indoda bese iyabona ukuthi lo kufanele ngemise emagcekeni asekhaya. Indoda ayithathi ngobuhle, ithatha ngokuthi uyasubmita yini. Number 2, siye lana ke ebukhanseleni. Ukhona yini umuthi wobukhansela? Mawunenhliziyo embi, uphakeme, ungabaza abantu angeke bakuvotela. Abantu bafuna umuntu onothando, okwazi ukwehla, ngisho kuthiwa ugibela iRaptor, yehla kubantu ukutholakale lapha udla inhloko. Ungakwenzi lokho sekusele 2 months ukuthi uphakanyiswe ikhansela. Usuyaqala abantu babheka umuntu onothando, umuntu ongaphakeme, umuntu ongabulala abantu, ngoba abantu uma uyikhansela ufana nobaba kuleyo ndawo noma ubaba wekhaya ukuthi bakwazi ukuzokhala kuwe. So ngeke bakwazi ukuzokhala kumuntu onganalo uthando. Umuntu njengobazi abantu bakhala ngoba lo muntu unobuntu. That is why ngithi kuwe before even kufika umkhonto wesizwe kunoKhehlelezi wayeyikhansela, ikhansela leli ifanda lona. I was not ANC, I was not EFF, I was not IFP. BenguKhehlelezi owazi ukuthi akufanele ngilale ngifry inyama ichicken kamakhelwana badleni. Ngiwulo muntu oqala be-worried. First abantu bahamba phambili. Ngibe worried ukuthi njengoba ngigibela mina iFerrari, umakhelwane wami ehamba ngeenyawo, uNkulunkulu mayengibusisa ngemoto akabusisi mina, kodwa ubusisa lesiya salukazi ezihamba singcolile noma ngisifice endleleni, angesigibeze ngoba isibusiso siyantshontshwa. Abantu bafuna lowo muntu. Ikhona ivideo yake yatrend I think 3 years back engake ngahlangana nomuntu mina owayengathi uyahlanya kanti akahlanya ngenxa yokuthi wayehluphekile. Ngashare naye isikhaftini sami, ngamthatha ngawumthengela impahla. Kanti lo muntu uclever, he ended up being a manager in one of my businesses. Loyo muntu loyo engamxoshe emgwaqweni. So awukho umuthi wobukhansela, but zinuka amakhwapha ukuthi mina ihistory yami nabantu injani.
umuntu ngabantu. So labo bahlala bekwela leyo nto ikhansela likhethwa abantu. Uma uyikhetha ngobuqhophololo bakho ngeke ulaste kuleso sihlalo. Uma uyikhetha ukuthi unquma abantu lelo gazi uyohlala phezulu kwalo lokushisa. Uma uyikhetha ngokuthi udlela abantu umuthi uya expire as time goes on, but ubuntu abu expire. Ile nto ngiyoyisho. Ngibuyele la uthi omunye umuntu uzokwazi yini ukubhalansa isonto kunyanga yinini yonke into imanagwa la itablet le. Mawumuntu ufanele ukwazi ukumanage isikhathi sakho. Ukhumbula ukuthi ukhethelezi is a family man. Kumele ukwazi ukuthi ngalesikhathi I need to be with my kids. Ngalesikhathi kumele ngibe nabazalwane. Ngalesikhathi kumele ngiyosebenzela umphakathi. Ngithi mina umkhonto ufika akekho umuntu ophushe umkhonto njengalomuntu ombona la. Bengenza into okuthiwa osiyabalanda rally, taking imali gcine ngixabana nomfazi endlini ngithathe yami imali ngihambe nginqamle ngiqede 7 days ngekho ekhaya ngiko Cape Town. Waze wathi umlungu lapho eDA dubula inyanga ngangise Stellenbosch ngenza door to door ngirecruiter ngifaka uMK ngawufaka ngatshela ubaba ngathi baba sekuredi Cape Town woza, the ground is fertile. Limpompo le ngase Beitbridge ekugcineni I spent 2 weeks lapha ngishaya ground. Angena umuntu othi mayisebenza mina ngisebenze ngefone ngiyayifikela mina qathatha. So into leyo ukumobilize nokuorganize ngiphila mina ngiyazi ukuthi la maybe for the first 1 week ngizobe ngidila nomkhonto ngelanga elikanje ngiyahlola strictly zobe ngihlola. So leyo nto leyo into engizokwazi ukuyimanage. Coming back to this question othe wena ngicela ukubuza esigodlweni nasesontweni usuzongenisa beMK kuphela akusangena omunye umuntu cha akunjalo ku strict. Mawuze esigodlweni ungakhulumi ngo-MK ngiyacela ngihlala ngisho leyo nto ngithi esigodlweni uze kukhehlelezi nabantu abadala bangangishaya mangafika ngirobha umuntu ngoba nangu ANC ngithi wena ngizokwenzela kancane ngoba uANC. Esigodlweni asibheke ukuthi uyini ifana nani imbomvu lento. Uma ngathiwa iwadi yami igcina iwina angeke ngisasavisa abantu baka MK sengisavisa umphakathi. Angisayilona ikhansela la ka MK but ngikhansela lomphakathi. Nawo ama-comrades akwazi lo ukuthi sekufanele manje ngi-accommodate wonke umuntu. Ayikho ifavor engizoyenza because bavumile ukuthi yimina engizoma. Ukhumbula ukuthi mabevota ngomhla ka4 November akubona kuphela abantu baka MK abavota, kunabantu beANC, abantu beIFP, abantu bani abakholelwa kumina abazolithatha ivoti labo balifake. So mase ngisavisa angisavise wonke umuntu nalo ake wangithuka. If you understand politics, there is no permanent friend, there is no permanent enemy. More you understand the politics. Noma ngakuthuka kanjani umuntu egroupini, but ungayifaki leyo nto enhlizweni. That is why ngiyayithi kuma comrade asi-avoideni into yokuvulelana amacala because into yepolitiki sidluleni siye phambili. Akekho umuntu wathukwa njengalomuntu mangirecruiter mina ngiqala ukufaka umkhonto wesizwe. Abanye abantu mbomvu ngishocked mabengena ezikhundleni abarecruitwa yimi bengitshela ukuthi lento awumlilo wamaphepha, but namhlanje baphethe emkhontweni wesizwe but with no hard feelings. Ngi-understand into ethi comply and complain later. Mina lo suke sebeke phambi kwami ngisuke sengiphusha kuphela umzabalazo siye phambili. For the love of umkhonto wesizwe we don't attack leadership because ma we attack leadership uzoholwa ubani. Ukuze ube umholi kusasa vumela ukuholwa qala nawe. Ukuze ungelila ngiphatha abantu vumela ukulidwa. That's it. Angena ngemkhonto mina mbomvu mawuthi uyabheka since umkhonto wesizwe wafika angikaze ngibe neposition. Hayi ukuthi laba abantu abangiphethe abanye futhi ngabaholela maybe times 50 but ngehlisa impakamo ngathi ake ngehle ngivume nami uholwa. But phela umuntu angazange gibele ekhanda noma engihola ngibuye ngimtshela ukuthi uyaphela la uyaphuma endleleni la uyaphuma endleleni but vumela ukuholwa. That's all I can say.